Mfethu ngicela uhambe, nginasikhathi sakho. Hayibo. Ngiyalingwa yini? Ngeke nje isicophume ngini. Unganginyanyisi. Unganginyanyisi. Yabona-ke manje usufike kwanqangintsha. Uqale ukuhlukumeza umama. Usukimi-ke manje. Angazi ukuthi ucabanga ukuthi wena njengoba mhlambe lokutshwala bakho kubenza ibhubesi la ekhaya. Uma-ke waphuza baba wena umazi omunye umuntu. Yazi phela wena uyona ngisho le mfene umuntu angayifuya ngoba nje uyahlupha nje. Uyahlupha nje. Uyahlupha nje. Umama kuyinamhlanje akekho. Kufuze ngabe umama uyena umuntu. Kanti mangabe wena usuhlukumeza umama, umama uzonakelela ubani? Hayi phela wena uyindoda la ekhaya. Khuluma nawe. Useless. Yabo indaba yalo ayikho ngoba ingekho. Wena ayikho indaba yakho. Yona mfana. Yona mfana. Unesibindi sokushaya mina wena. Sir.